lalela mina I know people abakhule ngendlala kodwa ngaso sonke isikhathi mabelala bethandaza. Mondino from Grafton Street Trading and Projects. Mfethu isithelo i-Black Panther i-brand ambassador sesitheko. Shoba Frethu, Mondino, Grafton Street Trading and Projects. Uyazi Saha Station. Umuzi usamile. Lala kanjani mfethu ngenamali. It's not yet ukuru uma mfethu usala lungena luthe ephaketheni. Phusha ubikusasa lazima. Make it. Lalela mina I know people abakhule ngendlala kodwa ngaso sonke isikhathi mabelala bethandaza. Mina I know ngisho abafundisi bamanga bahamba inyanga bedla imithi befuna lamandla. Mina I know people abakudlela ijelasi bakuthakathe ngenhliziyo izinto zakho mayihlangana. Mina I know friends abakhuluma kabi monabo bayahleka mawufulathela bayakuhleba. Mina I know imndeni esolana ngokuthakatha masingahambi kahle izinto athi ugogo ngiloyayo. Mina ngazi abafethu abashawa abafazi mayivula iqale police station aphenduka ihlaya. Mina I know isigebengu masibuye emkhandweni. Mfethu namanje umbuzo usamele bafethu. Lala kanjani ungenamali? It's not yet ukuru if bafethu sisalala silambile. It's not yet ukuru if bafethu sisafeyila ubusuku uma sizenzele. Lalela mfethu, gcwala umgwaqo namanje uphansi. Ukanda nesinkwa mina I know people abanama degree kodwa umthole down etafuleni edayisa. Uyazi-ke bafethu siyahaslisha every Thursday sikhona siphusha i-Black Panther movement aziye phambili short bafethu. Yafika bafethu, iphanta ligcwala umgwaqo konakele bafethu. Sisonke sharp. Mina ngazi abakhule kamnandi empilweni abangalazi usiza abakhule nesibhule emlomeni.